Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso, ngikwaNdlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukela amaphoyisa omnyango kaMasipala esifundazweni saseGauteng abehlola ubugebengu endaweni asithile phezulu kowesifazane obeyobiswa izinhlungu zokutete engekho umuntu ozimisela ngokumsiza. Wabesetakula yiwona amaphoyisa amtetisa khona lapho endaweni esigameko. Lo wesifazane ubesebeletha ingane yentombazane bekhombisa kubo umqemane emumva kokufika kwabesizo oluphuthumayo. Ngokomnini wengane enikeziwe umama ubesanda kwehla etekisini elibangise Rahina Musa Mother of Child Hospital eCoronaville Nationville. Ingane yakhe iqanjelwe iphoyisa ukuthi usibusiso. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.